Kwathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha uShaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba. Isilona sincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ngikhole likholwa ngenhliziyo engadibana kancane esontweni. Ugqamugqamu umsathe enkakane lakhe lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba. Ngugqilaza umthakathi uyagadla ziyephuka usabathe uyagadla ziyephuka. Ngumakholwa yahlupha ngokucwasana kazi nikholwa kanjani makholwa. Umjabulele umamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca umshana wakofuze fuleleke lo bafowethu umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumla utshatshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonjo. Ngithi bafowethu angizonethulela nazi incwadi zami njenganempunga yesintu incwadi esihloko sithi sithini isintu kuzoba incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile kuzoba incwadi esihloko sithi uyokhula uzukhokhobe. Zontathu ke bafowethu le ncwadi zifundisa ngesintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Ngizoqala la. Esikhathini esiphila kuso bafowethu siphila esikhathini la uthola ukuthi kukhona abantu abeza kuthina ngokuzosisiza. Kodwa ayikho into enzima njenganokuthi uthi emntwini uyofuna usizo. Kodwa manje uthola ukuthi awunalo ulwazi ngokwenzeka kwezinto zesintu. Kodwa ke le ncwadi lezi ziyakhanyisa bafowethu zikwenze kube nogwaja omhlophe ugejima ehlungwini emqondweni nawo wonke umuntu ompisholo ophila phansi komthunzi welanga. Uzokhumbula ukuthi enkathini yanamuhla kuyenzeka uphume uye kumelapho wendabuko uyofuna usizo athi esuka abekutshela ukuthi kufanele wenze umsebenzi esigodlweni sakhe. Kuthi ekugcineni kugcine sekuthwebuleka inhlanhla yakho ungaqondile ngesizathu sokuthi kushoda ulwazi. Kodwa mawuzothenga le ncwadi lezi nayi incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile ziyalihluba udlu bekhasini zikwenza kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni wakho. Ikhona futhi nencwadi esihloko sithi sithini isintu. Zonke le ncwadi bafowethu zifundisa isintu sethu. Ngizothanda ukuthi mhlambe nje nginisikele phezulu njenganempunga yesintu ukuze nginitshele ukuthi ziquketheni le ncwadi. Masibuka la okuqukethwe kule ncwadi le esihloko sithi sithini isintu uzobona nawe ukuthi kuqukethwe izihloko ezinohlonze nezihlabahlosile. Isihloko sokuqala entweni eziqukethwe kuqukethwe laphana umlando ngezinsuku. Kuphinde futhi kuzoba khona amawele, imbeleko, umhlonyana, umemulo, inqubo mgomo yomsamo. Sazothinta indaba yesibaya, ukumisa isikela likade lenziwa ngesikhathi zasendulo esesalilahla. La kukhulunywa khona ngokuthi akuzona zonke izikhathi la uzothi uma uyempepheni kufanele ukuthi uye emsamo mhlawumbe uyocela uphethe isilwane njalo njalo. Kuzoba inhlambuluko, inhlawulo, inhlonipho, ilobolo, ukuhlolwa kwezintombi, kwelamathongo. La abantu sebazikhona ukuthi kusezulwini. Kodwa la kuchaziwe kabanzi ukuthi kwelamathongo ngesikhathi zasendulo ngekathi izulu singakazi ukuthi khona ekuthiwa yizulu. Kwakuthiwani ngesikhathi zasendulo? Kuzoba inhloso nesizathu sokufika kwenkolo, ukuhlanjululwa, ukuzalwa wembethe, umlanjwana, ubuhlobo, ukungena, umfazi nenkosikazi kuvezwe umehluko la. Ukulandwa kwabantu abadala uzokhumbula ukuthi abantu abadala abaningi basalela emgaqweni, abantu abadala abaningi uthola ukuthi bashonele empini njalo njalo. La kucacisiwe ukuthi mabelandwa balandwa ndlelani. Kuzoba ukuganwa kwensizwa ikhulele komalume njengoba esikhathini sanamuhla uthola ukuthi kukhona insizwa ezalelwe ekhabo bayo. Kodwa manje ayazi ukuthi izothatha nihlanganise nani. Kule ncwadi kucacisiwe kuzoba ukugana kwentombi ikhulele komalume, ukukhishwa nokwamukela. Lapho sesikhuluma ke manje ngomuntu wathi mhlambe megana wangakhishwa. Saphinde sakhuluma futhi ngengane ezalelwe ekhaya ukuthi mesikhishwa nawo kwenziwa njani. Saphinde sikhulume futhi indaba yokuthi uma uyinsizwa wazalelwe ekhaya noma uyintombi wazalelwe ekhaya ukhishwa kanjani. Uma kuukuthi mhlambe washada wangakhishwa sikubalile nako la kule sihloko esithi ukukhishwa nokwamukela. Saphinde sazobhala umlando ngezinyanga zonyaka ngoba abantu abaningi bazi ukuthi unyaka uqala ngenyanga kaMasingana kanti kwamampunga lokho akugona kwesintu sethu. Saphinde sazothinta umehluko phakathi kwesiko nosiko. Incwadi ke le esihloko sithi sithini isintu la sithinte khona lezi zihloko ezifana nalezi. Ngithi akusikele nje kuzona izihloko ukuze ubone ukuthi uyayidinga. Bese sizoba nencwadi yethu yesibili ekuyincwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Iyona ke le ncwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile nayo ngizophinde futhi ngikiyele lapha ezihlokweni ukuthi iquketheni yona. Kule ncwadi ke kukhona la kuthiwa khona sikreza kogwansile. Kwabe sekuthintwa indaba yomuzi nekhaya.
Sikuhlukanisile ukuthi kunomehluko phakathi komuzi nekhaya. Kuphinde kuzobe ukushintsha inxiwa. Uzokhumbula ukuthi abantu abaningi bayawashintsha amanxiwa kodwa bavele basuke nje bahambe emva kwaloko izinto uthola ukuthi azisahambi kahle. Mawufuna ukwazi ke kabanzi ngokushintshwa kwenxiwa njalo njalo, kubalekile ukuthi uyithole letha amava ahlabahlosile. Sathinta indaba enkulu ingane encela ibele. Sakuchaza ukuthi ngabe kusho ukuthini konke lokho ingane mayincela ibele. Saphinda futhi sazokhuluma ukubaluleka kwemfuyo. Abantu abaningi imfuyo abayiqondi ukuthi into ebaluleka kangakanani. Kodwa mawufuna ukubona ukubaluleka kwayo uzitholele yona lencwadi le amava ahlabahlosile. Saphinda futhi sazothola ukuthi okubalekile uma kuzokwenza umsebenzi. Ngoba abantu abaningi siyabathola benza imisebenzi kodwa uthola ukuthi le umsebenzi abayenzayo ingabi impumelelo. Kuphinde futhi kuzothiwani la ukukhuphula. Lapho sesikhuphula manje sesikhuluma ngomsebenzi manje na ukukhuphula okanye ukubuyisa kanye nesihlangu, umsebenzi wesidwaba, umsebenzi webhayi, kuzoba umsebenzi webheshu, kuzoba uphaphe okuyimbuzi le ehlatshwa uma wesifazane egana. Kuphinde futhi kuzoba ukuqholisa, kuzoba umlando ngegobongo, kuzoba ukuphuphuma kwesisu nokukhishwa kwesisu. Enkathini namuhla uzokhumbula ukuthi ukukhishwa kwezisu kuyinto esemthethweni futhi esemgangathweni, abantu bayakwenza kodwa abatshelwanga izinto ezizoba yingqinamba empilweni zabo. Mofuna ukwazi konke ke lokho nokuthi kulungiswa kanjani, iyona lencwadi lesihloko sithi amava ahlabahlosile. Bese kuzoba isexwayiso ngokucushwa kwesidumbu, ngoba abantu abaningi uthola ukuthi makukhona umfowabo noma udade wabo uhambe ngesandla somunye umuntu bese bafuna ukuziphiniselela ngokuthi bacuphe isidumbu sabo. Kule ncwadi ke ethi amava ahlabahlosile sikuvezile ubungozi baleyo nto ukuthi lokho kuyingozi kangakanani. Saphinde sazothinta futhi indaba yokubizwa kwamathongo, ukuthi amathongo akini uwabiza kanjani. Bese kuzoba izimpawu zamathongo nemibiko yawo. Abantu abaningi ke banolwazi lokuthi makushona umuntu phakathi kwekhaya kufanele ukuthi mawulele mefika phakathi kwenu okanye kunina abantu abaphilayo afike nje uyena, kanti kuyenzeka kwesinye isikhathi kube khona impawu ekuyizona ezizokhombisa ukuthi sekwabantu bakini lapho. Bese kuzoba khona umhlomuhle okuwumsebenzi owenzelwe ingane yomfana. Kuphinde kuzoba khona amaphupho nezibonakaliso. Amanye amaphupho siwachazile la. Nakuba kungewona wonke amaphupho othola ukuthi sokwazi ukuthi siwachaze la encwadini yethu, ngoba amanye asuke umlayezo usuke ebantwini bakini ubheke kuwena. Kuphinde futhi kuzoba isibongo esisekela impilo yomuntu ngokwesimo azaleke kuso. Uyezwa lonto, isibongo esisekela impilo yomuntu ngokwesimo azaleke kuso, njengoba wazi ukuthi abantu bazaleka ngaphansi kwezimo eziningi. Bese sizothinta indaba yofuzo, imfihlo ngokufihla, ukuzila, idlalubi, inhloso yokugana nokuganwa, kuzoba inkosana nenkosazana. Saphinde sazothinta indaba enkulu, ukuthemeleza, bese kwazoba ukufakwa komlanjwana esibongweni sakomalume. Bese ke sengiphetha nje, kuzoba khona incwadi yethu esihloko sithi uyokhuluza ukhokhobe. Le ncwadi yona ncwadi ke lengifisa kakhulu ukuthi abantu abasha bayithole, bayifunde nasezikoleni futhi othisha bakwazi ukuthi bayithengele abafundi bazifundele nje le ncwadi. Nakhona futhi mangisika kwezinye izihloko ngizokha phezulu ngokuthi ngikhulume izihloko esibhale ngazo ukuthi zithini. Kukhona isihloko lapha nesithi uthisha ungumzali isibili. Uma sishicilele lana sibuke le ndaba le yokuhlukunyezwa kothisha ezikoleni behlukunyezwa abafundi. Sabe sesithi ake silobe ngesihloko esicacisayo kumfundi okuwukuthi uthisha ungumzali isibili. Saphinde sazothinta indaba yenhlonipho. Saphinde sazothinta ukuhlonipha uyihlo nonyoko, ngoba uma uzohamba uyingane yesikoleni ungahloniphi emphakathini, ungahloniphi esikoleni, lokho akukona ukuhlonipha uyihlo okuzalayo nonyoko okuzalayo. Sazothinta indaba yokuziphatha kahle. Sathi yathi ngahamba yadla udaka. Sathinta isihloko esithi umdlalo kamaqomana. Uzokhumbula ukuthi enkathini yanamuhla izingane ziyaqomana kodwa ziyazi ukuthi imiphumela yokuqomana igcine nakubi imiphumela emihle. Ingakho ke thina njenganempunga yesintu sithe asibafundisa abantwana ngalesihloko esithi umdlalo kamaqomana. Bese kwazoba ukushawa kwezingane. Nako futhi sikubhalile sakuchaza ukuthi ukushawa kwezingane ngezikhathi zasendulo kwakade kusho ukuthini. Zontathu ke bafowethu le ncwadi lezi zontathu uyakwazi ukuthi uzithole ezitolo zakwa Adams and Greeks kuWest Street uma useThekwini, kulo ngumarket uma useMaritzburg. Kanti uma ukuthi ukude nale ndawo uyakwazi ukuthi usifonele kuzona inombolo lezi ozibonayo ukuze senze inhlelo zokuthi sikuthumelele. Kanti kuma ukuthi ke futhi ka usithole efonini uyakwazi ukuthi usithumelele i-email, ufake i-order lakho kule email ethi usizo@impungayesintu
www.ncwadi.co.za. Ungaya futhi na kuwebsite yethu, sikhona isitolo laphana sencwadi la uzokwazi khona ukuthi ufake i-order lakho ngokuthi uhambe uye ku www.impungayesintu.co.za. Ngimpunga yesintu ke unduna kaNdaba Ntombi ziyamncumela. Ngiyabafisela bonke abantu ukuthi bazitholele le ncwadi ngoba ziwumbele ogwansile, ziyasiza kakhulu, ziyakwazi ukuthi ziwuvule umqondo, zikucacisele kwezinye zezinto othola ukuthi awuziqondi wena njenganomuntu, ukuze ube nolwazi, ngoba ulwazi luyimpilo bafowethu. Ulwazi ilona olinamandla, ukuze uzothi uma uthatha isinqumo sokuthi wenza into ethile ekhaya kodwa usuyazi ukuthi kufanele uyenze kanjani, noma uye kumelaphi wendabuko usuyaqonda futhi ukuthi lento azokwenzisa yona kungabe kufanele yini ukuthi uyenze ngaleyo ndlela. Angibonge kakhulu ke bafowethu, zitholeleni incwadi zempunga yesintu esihloko sithi sithini isintu, incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, nencwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokhobe. Ake sithi ke nje impunga. Lo muntu othembele kuye wena, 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 ngoba mina nginsizwa, ngithanda kodwa, ngoba mina ngithanda kodwa,